Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Mayeni ke ugcina uthi kubaba uMseleku uzoyenza i-meeting nalaba abavumelana no number 5 yena angambali. Wakuveza ke futhi lokhu ukuthi ubaba uMseleku naye bahlangane besebancane, udlalile ngemizwa yakhe esemncane, kodwa manje usekhulile. Manje useyabona ukuthi enye into angeke izimsebenzele yena. Enye into uyayibona ukuthi iyingozi isekude. Wase futhi akasafuni ke ukuthi aphinde akhulume ngalento nobaba uMsele ugcine njalo ethi angisafuni ukuthi ngiphinde ngikhulume ngale issue ngoba uthe uMayeni ezinye izinto uzimbozile ngoba evikela abantu. Kanti masibamba ke episode 2 uqonde ukuthi uvikela ubaba uMseleku, okusho ukuthi kunezinto ezaziwa uMayeni mayengalikhuluma kungabe mhlambe sekuthunaza isithunzi sika baba uMseleku. So uhleli phezu kwalezi zinto ngoba esahlonipha isithunzi sika baba uMseleku, kodwa le eya number 5 akahambisani nayo, ne-meeting akazukuya kuyona ngoba la kuvelile ukuthi uMayeni azabuye kubuke kwangenelela nobaba lo baba uMseleku ahamba ahlangana naye, ubaba owameluleka wathi akaze ezongena kwifamily yakaMseleku wabuya. Kodwa uthi uMayeni yena noMusa besebamncane wadlala ngemizwa yakhe. Kuyimanje usekhulile, ezinye izinto akasakwazi ukuthi avumelane nazo. Ngivala ke lapho ekaMayeni nobaba uMseleku nodaba lika number 5. Ngizolobu nje nginiputshuzela kancane.